Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami ngoVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu ke indaba ke laphana weingane zakwethu. So vele waqopheka ke umlando ke laphana weingane zakwethu, ingoma kaMthandeni ke leni ethi eParis ke lapha weingane zakwethu ishaya u1 million ngeinsuku eziwu12 ke laphana weingane zakwethu. Siyazi ke laphana ukuthi ke uMthandeni kubeshilo ke laphana ukuthi uma eshaya imillion ke lana nama-prize ke okuqashwa azonyuka ke laphana weingane zakwethu. Uthe izonyuka ngo50,000 ke laphana njengoba ku150,000 sekuzoba u200,000 ke. Asazi ke laphana weingane zakwethu noma ke kukhona abahleli bemicimbi ke laphana weingane zakwethu abazokwazi ukuthi bakhokhele leli ciko njengoba selibiza kanjena weingane zakwethu. Siyababongela ke lapha ke nabalandeli ke weingane zakwethu ukuthi baphushele ngoma ikwazi ke laphana ukuthi ishaye imillion ke lapha weingane zakwethu. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ke ngalolu daba. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ke ucinze subscribe, cinza nebhell ukuze uzothola ama-notification njalo masiposta ivideo entsha. Siyi-channel siyabonga.